Silandela kojozini and siphatho fresh manje sireject ama-groupies. Faka 4 fox kufike zangampela. Sigubhu ivox kusabela amakhwela. It's a payday, ibhano yilalenda. Wena sitshela ibhili uvele ukhishela uMandela. Let me get one and get drunk, isithini mami? Let us get down and have fun, ordinary. Ngispende 5 rand on one glass, isithini kanti kusele 5 rand kwikhadi lami, ngiphethe umbali. Hey, yazi nala ekhaya, yazi akunanto, yazi ngendlela sengicabanga ngayo, ngicabanga sengathi ngiyeka amakhelwane ngoba nobaba la ekhaya, eish, usemsebenzini odwa, into ayisebenzayo ayikho. Ngcono ngivesane ngisukume ngiye amakhelwane, ngiyozama usizo, mhlawumbe bangangisiza. Wesakhile, usuyiwashile izitsha kodwa ngifuna ukuphaka phela mina, umuntu kade wala. Yebo mama, sengiwashile izitsha. Seku-right yonke into. Kuthi wena ndodana angikuthembi wena. Ubuye nje ungishayashaya ungikhulumele nje into ekubeni ade wazi kahle ukuthi awuyenzi. Awu mama, kodwa lokhu ngikwenzile lokhu ngenze sure nami ukuthi ngiyakwenza ngoba phela sonke sidambile, Khuleka uyabona. kwaGumede. Hhayi-ke, saphaka-ke mina. Umuntu osangazi afe indlala. Ayawufaka mama, umuntu lami. Lambekile impela. Ngiyakhuleka kwaGumede. Ubani lowo? Ubani lowo ufika ngesikhathi esifika kanje sisaphaka kodwa Jehova? Wesakhile, awufihle lapho. Faka phansi kombhede. Ngathi ngiyalazi, ngilazi kahle hle. Njalo nje yena lo wayehleza azocela kasi uzofunani yena namhlanje. Shesha nawe. Hawu, umuntu azafika aqhamuka abone la. Oh, Awungena amanxumalo. Nkosi yami, sibazi makhelwane. Eh makhelwane, usizi. Awu, sesiphela yonke indawo. Siyaphila nje yilo usizi. Eh ngempela umuntu uphila phezu kwalo usizi. Hey, hey, hey. Manje nje ngizela ngokuzocela ukuba ucela ungisize nami, hey, ngiyafa indlala ngale. Lo baba lapha ekhaya uyasebenza, ah, manje asebenzi kahle ngoba kuthini futhi angayiposti imali. Oh. Ngoba nathi nje lokhu kusile. Lokhu kusile silambe siyafa. Eh, ngisazohamba nami ngihambe ngikhwathaza ngingazi nokuthi ngizophuma ngibheke ngaphi. Hey, Mina bese ngicanga ukuthi ngoba ngizalana mhlawumbe wena ongangisiza ngoba umakhelwane usisiza nayo, yabo, ngoba akekho umuntu umakhelwane ongisiza ngaphandle kwakho. Kade nami kubi kubi, ngiyalambatha nje, angazi ukuthi ngizoyithini nje le ndaba. Nosakhile lokhu abathe ufuna ukudla, ufuna ukudla. Angazi mina ukuthi ukudla ngizokuthathaphi. Eh phela iy'ngane azibe sacabanga ukuthi ukudla noma kukhona noma akukho, zona ziy'tshela ukuthi konke ukudla kukhona. Eyi, kunzima impela. Kunzima. Selokhu ngashonelwa lapha ensimini yakho wagcine wenze njani? Nakhu phela ukuthi sebazatshala obhontshisi. Ah, mngani, nemali ayikho phela neyokulima, inkingileyo. Eyi, mina ngiyazama ngayo imikhono, ngizame ngayo imikhono, ngizame ngayo imikhono, noma sekungasekho nje imikhono, ngiyazama ngoba phela hhayi, ayikho into eza. Abafazi bayidla imali kabhontshisi. Bayidla imali yabhontshisi ngempela, thina sesigulana nokuthi imali ayikho nje. Mina nje ngicela ukuthi imali ayikho, angazi ngokwenze njani ngoba phela nami ngiyahlezi ngiyigulela ukuthi daba ukuthi lokhu ngizama ngemikhono ngiyalimala. Selibabazi phela, lizame nalo likubuyisele. Oh, hey, Uzama. makhelwane. Kanti sifaka nini mama? Sakhile, ayithi ngishilo nje ukuthi ngisazohamba ngizama ukudla lapha ebantwini, nathi uyazi ukuthi silambile, akunakudla la ekhaya. Eh makhelwane, emsane. Hhayi makhelwane, akunankinga nkosi yami, ubuye ubuye ngelinye ilanga, mhlawumbe sobe sesinawo. Okay makhelwane. Yabo, angikutshelanga ngani ukuthi siyafihla lana? Eh, usufuna ukubonisa nomanxumane manje ukuthi ngiyancishana mina? Usuhluleka ukubekezela nje 5 minutes, aqeda akhuluma into aze ngayo bese ahamba. Hayi hayi hayi, mina angizwani nengane nje, angizwani nengane nje. Hayi suka, khipha ibhoda apho engithe ndifihle khona, siphaka. Awu ma, nangu lo baba kamakhelwane. Uphethe uqhamuka. Ngibona uphethe iplastiki, kusho usuka le lapha asebenza khona.